Nangalo mzuzu, welcome to Diaza TV, another episode of Uyangitsholela mntanami, another day, another bang, another hot one. Bafo. Hayi siyandumela bafowethu, siyabingelela abusheni. Siyaphuza futhi. Another round. Another one. Bafowethu niyazi ke thina umsebenzi wethu usimple ukusiza abantu. Odokotela bakwaManqele bothando. Phela nje. Dr. Love. Phela nje odokotela bothando. Ukubulala ibhuku elinaleshandi zo Dr. Love. Dr. Love, yambe yini le? I-movie noma yini? Ibhuku. Abazolikhumbula abadala abaziyo Dr. Love. Iyobusicacisa ukuthi ubungakanani. Check lapho eminyakeni. Yeah, Dr. Love. Khona bazomazi khona bayebe manje. No Dr. Love ngiyayazi ukuthi phela ngifuna ukujampisa sometimes into yabo ukuthi kanjani nje. Kodwa kongayazi yiyo le Dr. Love. Iduyaza Brothers Dr. Love. Yithi odokotela bothando. Kuphela nje. Siyalungisa umuntu ufike egula esikubhlungu la uyazi le ngane iyayidonsa lento sifike thina nezitishi mawukuthi mhlawumbe lento ekulimazile ingaphakathi siyikhiphe lonto leyo bese siyavala yabona mawuthi udutshuliwe sikhipha inhlamvu bese siyavala mawuthi ayingenanga inhlamvu ingene yadlula sivale nje kuphela thina nje ngesejari uyabona sejari siyalungisa sikhiphe okonakele sikhiphe okungekho sikhiphe sikushiye ngaphandle isilonda bese siyakuyala ukuthi from now on siphathe kanje mawuphinde uyabuyela la uzophindula imali khona futhi ay so ikhipha wena ke isilonda leso hayi so ikhipha wena thina isitori sonamhlanje bathi kwenze njani ngiyabona sinobhuti aba2 ingqwele nazi zimbili bafethu nama-email amaningi abantu badinga usizo maningi ama-email asisazi ukuthi sithathe yibiseke but lokhu siwancenga kancane because abanye babhala ku Shandisi abanye babhala ku TikTok abanye babhala ku WhatsApp so guys nina nibhala ku TikTok no ku WhatsApp yes siyabona amashandisi wena ama message wena bhala inkinga kunabantu asebabhala already ama-email akhona amaningi so angikhona uvele ngijampe ngidonse wena kwathi uqeda ungisethi izolo kade kunomuntu okade wangibhalela lokho engikhumbuza ngimtshela ukuthi uyasondela kwi-list exactly kwi-list uyezwa kwi-list nanokuthi ke bafowethu nicala niqhubeke nisupport iDiaza TV subscribe bafowethu nishare bafowethu sikhuphuke esikhuleni sonke soumndeni nani phela without nina siyilutho mphinde nisifollow bafowethu enkundleni zokuxhumana umusa Manqele mina ku Instagram Vusi Manqele Instagram Vusi Manqele TikTok yebo guys nisupportana kakhulu guys subscribe sikhule ama viewers inkosi yami nibuke ni like ni comment nisho whatever nifuna ukuyisho asinankinga sokuthatha kuhlaba sikuthatha kungahlabi akunankinga nikhulume whatever enfuna ukuyikhuluma as long nje nikhulumile ukubaleka ukuthi nikhulume nixoxe uvo lwenu siluzwe yebo ningasithuka ningasithanda ningasijabulela ningasithandazela kodwa nikhulume ukunina thina nje into esiyenzayo la si real yebo this is real this is us and ukuhlula lokhu angazi ufuna sibe yini asikwazi kuba into esingazona alokuhamba emanzini angikwazi kwagcina ngoJesu kwagcina ngoJesu kuhamba Jesu lokhu njani kodwa hamba emanzini manje ubani Noah vele hello mama siyakubona siyasibona iyadumelisa okay dumela absheni mama cela sondela zinja zami zinja zegame dumelani sizwe ukuthi bani ufuna ukushaya omunye la uzani bafethu kanje ngapha omunye nje ngicela ngene ngale wena mfethu ungangena lapha ngapha hamba kahle bafethu grand jam sure fresh igama lami mina nguVusi waManqele sure igama lami uJunior wakwaMaphutha wakhala first kangaka mfethu kusaka mana mfethu wakhala kangaka kusa introduce wena ngoba phela sizophela zoshigaba lakho la uzubani iyacasula le ndlela le yini kwenzakalani sike siqale nje lapho eyibuka ngoba igama lisabalekile mase kunje manje ikwenza njani nibuze yena uyongibizelana ngoza ngithi Mkhulumi. So yeah, man lam ngizelo mjita la ngawuthi khona umuncheri like I've been seeing this girl for a while ngithola. This guy. No, I've been seeing the girl. I've been okay. seeing this girl for a while. I've been like hanging out with her for days. Look at yeah. Kamala ko refill. Yeah. You know how long on refill? It's like 2 to 3 years. Yeah, mina bese ngizimisela ukushada, you know, is this buy. Yeah, you know, like me man. Kodwa isinqumo sokushada usheshe wasicabanga like 2 to 3 years. Umuntu kwabona umuntu uchangele umuntu osifazana.
No, man, yazi Okay. inkinga ukuthi lo muntu lo ngimthole in another place man yo Okay. anye ngitshela manga Okay. like mina bengumunye umjito snacks nje like kuyazo ngama American gangster Okay. yeah kodwa mina bengasi American South African Oh, ubukela kodwa bengicopy yona lento ebayenzayo yeah, lezi zinto zoLil Wayne zonke lezi zinto bengiziyenza okay. manje mangidibana nalo love ngaze ngachange ngaba umjito o straight Sena how long unaye? 2 to 3 years 2 to 3 years. Okay. Bafo wami. Ngizocela nje mfethu igama salisulisho because ngiyabona lona ukuthi so ufuna ukujumpa uhlala pheko wedaba. Kodwa nje ngicela ukuthi siqale egameni lakho ukuthi ngabe mhlawumbe sikhuluma nobala. Oh lo ukhulumayo Aphelele. Aphelele unesikhathi singakanani no refill? Ma izinto zamanje yabo. Last year yabo mo February lapho ya. Oh, umuntu manje. So wena uyamangala uthi wayula. Yamangala ukuthi wangilala umthitho lo uthi asibonane ish. And nale ndawo le ngiyazi mina ngifuna uqamba amanga lo. So bungathembi uzokidnap noma kwenzakalani? Ayi lapho ke ngithemba abakithi ke. Oh, indoda kahle kahle ithembile uhambo wena. Ngiyakubona kodwa ukuthi uyindoda eyithembile. Yazi leli qhawuleli mina langishaya. Yazi vele lanikini ikhanda nje liqala nje umbuzo. No mfowethu kahle kahle ngoba nilana vele. Umfowethu ngoba kubizela nithandana no refill Nobabili. Yeah, ngithi vele lokho vele sikucacela. Ngathi uyamuzwa ukuthi una 2 years. yeah yena ngamfonela umjita ngalendaba le yena iresponse yakhe bekuthi nje siyohlangana kusanandaba sobona siyenzani kanjani indaba Oh, okay. Okay. Cha no, senihlanganele kodwa khona thina. Lo whatever boyicabanga mayithi nizohlangana hayi ihlisele ngaphansi ihoxisi. Hayi yena akahlise phansi mina angizange ngokulwa vele yabo. Ngizokuza umbizelane songifaka ngizovela lapho ngifake eTV bazothi uzothini umuntu wami ke ngiserious naye ke. Lo refill awukho serious naye. Hayi ko serious naye. Oh, okay. Nokulungile ngeke siveze mfethu. Kulungile siveze. Ngeke siveze but ke izobe senje uzobe sengathi manje uyarecorda yabo. But then tell me discuss lento just for ukuthi refill efike ekhuluma iqiniso la because uba for the reason akubizela ngoba ufuna ukuthi refill akhuluma iqiniso. Ukuthi uyimisele ngani? Uyimisele ngawe noma uyimisele ngani? Kodwa yamuza uba futhini. Uthi ubizelana lana ngoba unentombi yakhe serious. Unentombi serious. Yeah. Hayi refill. Hayi. ikhona ke le ntombi yakhe serious la somewhere. Iyazi ukuthi no refill. Singasayingeni le singasayingeni Hayi siyabuza kulungile. Hayi asiyeke yaselanga leyo man. yeah singasayingeni leyo vele Silungisile yakho. yeah So when urefill usayimisele ngaye. Ngoba sibizelana nje mhlawumbe usibizela for ukuthi awunendaba ukuthi singahlukana la ungasathandani naye noma usibizela ukuthi ufisa ukuthi mahlukana la kube ukuthi wena naye ni right. mina ngilethela I'm here for the truth. I'm just here for the truth, guys. In this buyer angisanandaba. Uthi siyaqhubeka relationship sisabona phambili. Truth deep ngona because when you already know the truth. No, that's the thing. I can make the assumption that okay, sure, fade. Lento le yenzakala. I did confirm. That's why I called you. Yes, okay. But I want to hear it from her own lips. Okay. From her herself. Asho ukuthi ya ngiyayenza lento eso. Okay. Do you think she's gonna uzoyivuma lento le? Mocabanga ngani? Sisobona phambili, man. Sisobona phambili. All right. No problem. Okay. Wena urefill budlala unandaba. Uyophuma kuye. So akazi ukuthi nje manje ubanje urefill. So wena usuyazi ukuthi urefill befeba. Okay, now uyafeba kungesiveze ke leyo. Because uthi azile ngayo. Uthi nomuntu wakho. So attenda ngelinye ilanga. So yathanda ngelinye ilanga because iyadinga ukuqondiswa nayo. Yeah, sezikhathi zakho. So bezizele wena next time. So urefill wena unandaba nayo uyayiphumela ukuthi uthi manje ngathi okay sozwa kuye ukuthi uthina ngithi. Okay. Yeah. Akafonela. Simfonela. Kuze ngibona ngathi le ndoda le impela cha ayifuni ukutheusa moya. Hayi. Oh yeah, number ka refill ungayimemezi ukuthi nje uzongitshela ukuthi iyo le noma mhlawumbe akusiyo. Iyo. Okay. I-light lapho phone yakho. Tshela nje ukuthi ukhuluma nawe. Ngijima ngeke. Ngenze izinto ezikanje yabona. Angifaka. Ningatakabambi nje. Izihlaza sezitshile. Umuntu akabambi benze njani? Sizamele. Simzame futhi again.
Hello. Hello. Hi. Hello. Hi. Njani? Yes. How are you, babe? Ngiyaphila njani wena? Everything's well. So what are you doing right now? Ngiceda ukugeza ngihleli. Mm-hmm. How soon can you get to my location? You can call for me. I'm not busy. Okay. 5 minutes, 10 minutes. Yeah. Okay, no, I got something special for you. Oh, really? Oh yes. Okay. Yeah, so ngisacela usheshe nje and then sizakhuluma. Okay. Yeah, I'm about So for you. Call for me. Yeah, I'm Alright. about for you right now. Okay, cool. Okay, sharp. Yep. Ahlala udakho. Akekho kude nala. Ngoba futhi usombhothela nje. Wayesingayanga lapha ahlala No, ngalo. inkinga ukuthi Hambe emlande. Amlande ne. Yeah. yeah, ngcono njalo. Hambe umlande ne. It's 5 minutes away from last man ngakhona mhlawumbe kume I kungapi. mean, it's not really 5 minutes away. It's like if I were to walk, I would take 20 minutes if I were to walk. So which means Oh, if driving you is are- like Driving is 5 minutes. Yes. Okay, ngizotshela Eric is driving. Awuthi sokhatha kancane tshela Eric is driving imoto amlethe. Yeah. Sure. Ngawuthi angazi Chris because manje asazi uthatha isikhathi singakanani and we can't keep on rolling for isikhathi. Yeah, so eside. khathi. Let me No. go and tell Eric ke. Yeah. It's Ngiyabona. fine. Okay, u-Eric ke bafethu ngimnikile i-location yonke into usendleleni ebuyayo actually. Simela yena. Yabo bengicela ukuhamba nale ndoda ke mina because he can get here at any time. Ukuthi mayifike ngazifica Yeah, engasifica because uza ngemonto angithi. Yeah, okay. All right. Ngicela samsocasha mfowethu. No, bafo wami. Selidumele emantsupeni Eric useduze manje uyeza nobani no refill. Yeah. So u refill uyimisela ukuqhubeka naye. Ngicabanga man ngoba manje nje i-commitment mina Because yazi wayimbuza lento le ubafu usechazisile la usevisile ukuthi yena kahle kahle nomuntu wakhe shothi bengekho serious ngo refill. yeah. So sengibuza wena shothi kuyacaca ukuthi ubafu wena uzophuma ku refill like njengamanje uthe yena hayi. So ngibuza wena ubona usilethelana wena ufuna i-clarity wena ufuna yonke into sokuthi wena uyimisele ngani after la uzomshiya noma mina ngizimisela ukuqhubeka naye just naye. that i-response yakhe nje is going to be the Yes. big determinant. Okay, Yeah. kulungile i-response yakhe izoba yile nto ezobe yiyona but usuyazi na already ukuthi umjito uresponde kanjani. Yeah, sengiyazi. Usekhombisile umjito usivele ushuze kanjani for wena unless if kunabanye singabazi kodwa njengamanje if yinto betsholana no2 sesiyazi ukuthi mina nase siyazi ukuthi wena njengamanje because uba seshutha kanandaba. Amari beef nomjita mina nginayo ngoba Awunayo ngicela ne? ukudibana naye so Okay, i-beef vela yes. yikho vele. Yeah, okay. Phela mhlawumbe lo engaphendula la mefika la efike ethi uthanda ubujiti kanti akazi ukuthi umjita kana amthanda. Hayi ngizaba siphula inhliziyo yakhe by Noma herself. esefikile. Say okay, I know akunankinga ngiyakuzwa nje yabo. Nangu sibe yabo ugela khona namhlanje ulandwa ngemoto especial ibha. Yeah. Phela lezi imoto lezi zithatha abantu nga6 hayi umuntu oyedwa nje. Yeah, Kodwa it's right, ethu it's velele. Bani kama lakhe? Refill. Refilo. Hayibo. Fifi. Hey. How are you? I'm good. And baby, you said you have a special thing for me. What's this now? Sabona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngicela nje ukungenelela kulelo question oyibuzayo ukuchaza ukuthi i-special leyo yini leyo. Igama lami nangovusi ngowamanqele sibuya kweDiwaza TV. Chris lo oshuthayo. Uhlelo silenzayo ilimalana nabantu abathandanayo ababili ngothando lwabo. So kuba nezinto esiphathayo ezingama gift esisuka kulo njengoba bafesila obe mentionile ukuthi kuna something yesikhona nathi siphathiyayo ifike nathi usazoyibona enye yayo sokunikeza yona and enye ke iphinde yaba ibonus shokhe simangalile uma ubona uzolandwa imoto engaka lapha osuka khona akusiyo phela iUber le Vela kuyona iUber le engimangazile. ngibangazile Yebo. yeah kodwa kucacelile ukuthi cha kune something special ngampela and ikhona Ke ingentwewu. okay bafu konje uthe una how long 2 to 3 years Ntandana 2 to 3 years. yes 2 to 3 years ubafu uyachaza la usenihlangane kanjani nanokuthi kulo 2 to 3 years usakuthanda namanje lento eyayimchazile namanje samchaza maye kubona njalo kuba ngasi uyaqala ukubona so ufisa nje ukwazi ukuthi ngabe nawe mhlambe ucabanga the same thing ngayo uyamthanda mhlawumbe akamosha isikhathi sakhe so invest isikhathi sakhe indawo ne wrong wena usathanda nje
gangela uyi-experience leyo. Cha, injalo nje nami ngiyamthanda akekho omunye ngimthanda ngaphandle kwakhe. Yena kuphela. Yebo uyena kuphela. Manje kutshela mina ukuthi ngoba umuhle kanje lokhu ngiqolisa ukusho bafa ngikusho kabi umuhle umuntu wakho Compliments is due. yeah abafana obvious bayakushela endleleni Injalo. wenze njani ubaleka kanjani kuba weak ungayitholi usu betray umuntu wakho ithole usuvuma or something wenze njani because phela umuntu nawe kuyenzeka iphutha Yeah, ngiyakuzwa injalo. Ngiyabaleka. uyabaleka Angeke ngikwanike. umfana la manje wena uyabaleka Angisho khona abanye nje bafike bame phambi kwami ngimnika amanamba ngiphume kuyena. mana wakho Cha umuntu wami bavesike baxhumane naye. Angeke ngibanike amanamba wami. Most of the time, yeah, khona amajita bangifona ngibavele ngibatshela ukuthi nje wrong number. We are sorry. okay Ngithole yeah, mara yeah. so awumchithele abafana bekushela wenza ngayo yonke indlela yokuba avoid Yes, ngenza kanjalo nje ngibanike inamba yomuntu wami ngiphume kubona. okay ngikujabulela ukuthi umuphe hug umuntu wakho first before sinishiye sinike ne surprise yakho Okay. yes ngiyethanda into yini ungadlali ngalo baba akadlali ngawo serious ngawo Nami ngiyamthanda ngidlale ngaye yebo. iqinisa emhlabeni alikho ne Cha likhona ngiyamthanda ngempela. okay Mara mina ngiyambona makhuluma amanga yazi. okay Ngiyambona. Content yazi nokuyenzana. Likho lakhe le1 nokubheka le side ini. Makhuluma amanga. hey wena umazi asazi sicela ukuthi singanimoshela isikhathi nizokwazi uqhubeka nosuku lwenu sizobiza surprise le esiniphathele yona thina sikuphathele yona uyibone because uba useyibonile vele and then bese sizokwazi usinishiye niqhubeke nosuku lwenu oluhle lwethandani nathi siqhubeke nosuku lwethu so as usual ke thina masinika abantu ama surprise siyabona nje surprise uvala amehlo or ubhekele phela ngeke iqhamuke phambi kwakho ibuka kanje because Okay, I know surprise that, yes okay. so ngizocela ukuthi ubhekele All right. yes and then bafo ungamvala amehlo biyekele lokho singamvala amehlo simubhekele ngizokubalela nje ngawu5 bese uyaphenduka ne Okay. bafo maqala uphendula yamthanda bafo Kakhulu. okay uyakuthanda naye kakhulu Nami ngiyamthanda uyazi. kuze nje akayimisela ngokuphoxela futhi akayimisela ukuthi ungamphoxa mawuthi umfico useyafreba yena ngamxolela Yo angazi kuzothatha isikhathi lokho ngoba ngiyamthanda. oh bafo uhambe kahle ungahambe uhambele eceleni Uye lona. yeah Sondela ngapha ngakho. uhambele eceleni ngoba Mfowethu, angazi ukuthi ngithini. I'm speechless. Ngizokubalela ka5 and then uzophenduka ubone surprise yakho. Okay. 5 4 3 2 1 ungaphenduka. Aphelele. Yabo lempahla yasemamovie nethi. Elizigaba aphelele amadoda akho. Amadoda akho aphelele. Oh. Kodwa Junior, you said it's a surprise. What is this now? But baby, kube sikhuluma endlini bese ngeke isidinga ukuthi uzungibizelela abantu. Aphelele wena, what are you doing here? Junior, what's happening? Sando sami akusinto ecabangayo angimazi lo mfana umngani wami. Asikakasho lutho ngasithini. Akakasho lutho nabo. So uchaze yonke into. Akamazi Listen my sister. Hey, listen. Okay. Ngehlisa umoya. Breathe in, breathe out. breathe out. Thank you. Okay, so this is what is happening. Ubafo usibhalele ngoba ubonile ukuthi wena uthandana nobani Aphelele. lena inkunzi yami la eceleni. So mayibhalela ishow ufuna umjida iqiniso kuwe. Yabo kahle into ayifuna iclarity. Ukuthi wena wenzani nobafo yini lo yenzayo naye. Uyabo ukuze azi naye ukuthi umephi because manje at this point in time umqhatha nobani no aphelele. Yabo and what if aphelele umuntu onodlama othanda ukulwa yabo vele mhlawumbe wangigwaza wenzani nani ukubanga intombi or ukushela intombi akukho right because impilo zabo ngaba sengcupheni so mina into engifisa kuwe ukuthi ehlisa umoya uyekusiactela la usitshela ukuthi lento le yenzeka la wena uyithatha kanjani ukuthi kwenziwe njani makunje Angazi ngathini yazi. ehlisa umoya tell someone yeah khuluma ke qala phansi Zimile Ake tsebe gore nka reng. Aphelele ke mogotsi wa ka. aphelele bani Ke mogotsi wa ka. He's my friend. friends with benefits Ngingasho kanjalo. you guys you are friends with benefits Yes, I can say Aphelele. yes. And then But ngapha then, Mara yazi akusiyona le story le ngitshele yona yena. but baby, Akusiyo yona le story yena ngitshele yona. aphelele utheni? aphelele utheni
Khuluma bafa, bawukhuluma ecaleni, ngenze njani? Khuluma. Ungazongibisa ndoda. Yeah. Ungibizela ungitshela nokuthi uzofaka amakhamera kuqala. Abe lento siyikhulume kahle le ukuthi uzongibizela nomntana ufuna iqiniso wena kuphela. Sikhulume njengamajita. Mara ndoda sowukhohlile ukuthi sikhulumeni efonini. Sowukhohlile ne? Ah, kuna next engikhohliwe mina. Okay, fair, yehlisa umoya mfethu. Zange sokula la. ngikhohliwe. Zange selukula la. Okay. Refil. Kwenzakalani ngobhuti? uJunior, he's my boyfriend. Okay. Then uAphelele, he's my friend. With benefits, yes, I can say that. Okay. Angenzanga lutho na ngithanda uJunior, so lento bayenzile emva kwami angiyazi. Okay. Wena Yes. uyenzile. But Aphelele, you know my friend, I did tell you ukuthi ngine boyfriend. So whatever benyenza Ngokutshela. inama rules Ngakutshela. ukuthi ne boyfriend wena. Wangishela kunjalo. Yeah. Wathi uzovuma ukuba nami kodwa mangimnika isikhathi sakhe So naye. leso sikhathi uyamnika masitholile. Yebo ngiyamnika. Lokho kuyimfihlo lokho yakho lona abengamelanga ukuthola. Ngasho kanjalo bekumele ngakuthole. Sithando sami ngiyaxolisa. So njengamanje ngoba ekutholile ufisa ukuthi enze kanjani ake sithi mhlawumbe nje wena ungene ecathulweni zakhe. Ufisa ukuthi ekuxolele ufisa ukuthi ekuphithi ufisa enze kanjani. Ngifisa ukuthi sikhulume ngayo endlini bese ngekho isidingo sokuthi azangibizela amakhamera ngibizela abantu. Uyakhumbula ukuthi mina ngikubuzile ukuthi mase uyafeba yena ungenze njani? Wena bafo. Ngingamhlalisa phansi ngoba ngiyamthanda. My brother, me I have my ways. So ungawani ngalo. Me I have my ways. wena Oh, Refil. shukuthi kunempukane ezihlaza ne. Ohamba nazo like nama bodyguard unendlebe. So uyaphelele nje nina benivumelana ukuyifihla. Obvious, ngitshilo. Uyazi ukuthi wena uAphelele nentombi. Uyazi ukuthi uyaphelele nentombi. Cha kangitshela ngalokho. Uma kulindelanga lokho uthi nentombi. Kodwa uyaphelele uyazi ukuthi wena une boyfriend. Ngamtshela mekafika. Yena akutshela ukuthi yena Cha unentombi. kangitshelanga. Bafu uyazi ukuthi uyaphelele nentombi ngathi. Ungitshelile. Yeah. Athi nasiyakwazi lokho. How do you feel wena ukuthi uAphelele nentombi? Ngiphatha kabi lokho because Ukuphatha kabi. wafika kumina ngitshela ukuthi akena ntombi. Ngamchazela mina ukuthi ngine boyfriend. Wakuvuma lokho kodwa wathi So wena- ufuna ukuthola isikhathi naye. Ku right wena ukuthi wena ube Ne boyfriend. Yena engabe yena ngabe ne girlfriend. ekubeni ni friends with benefits. Why wena ungafuni ukuthi yena ube nentombi? Ngoba wafika kumina washo njalo ukuthi akana ntombi. So bengaka lindelanga ukuthi angaba nayo intombi. So ayiphathi kahle. Ayingiphathi kahle ukuthi Ngicabanga kanje ukuthi imphathi. Ikuzwa kanje uzizwa kanjani la tesho umuntu wakho njengamanje ukuthi ayimphathi kahle lento le. Kodwa uthandana nawe. Uthi yamhead. Ukuthi lo nentombi. So imagine wena the way you feel ngakhona, then imagine ukuthi mina ngifila kanjani. Cause wena wenzile lutho ke wesiphathi. And like, can I just ask you? Wait. Can I just ask you, ne? Mangafoneli mina. Shoot ufonela umchita, basically. no. So mina mangekho, umchita uyafika emzini wethu. No, akakaze afike endlini asihlanganele endlini sando sami. Okay. Mara khona la ngihlangana khona. Yeah, okay wathi sibhuke i-guest house. Guest house. Yeah, sahlanganela lapho. So wait, mina nama samba kuma resort, we were having fun, we were doing all these things. It's what? What is it? Is that not enough? Is it not, does it not satisfy? Pela, it's not like I don't spend on you. Do I not spoil you? Ngiyakwazi lokho. Is it about money or is it about sex? Yeah, but what is it about? Yo lokho ngengisho la. Jaya mudlana, yini ngicongitshela, what do you eat? Ngiluyidlayo na. Mostly akadlayo nawe usho ukuthini? Wait, so thini manje? So thini? Isifebe lesakho. Ukuthi kwenzakalani because mina angi-understand uyithathe iphi number yami. Yena maketha kayilindelanga lento kimi. Ucabanga ukuthi ungaqoma mina. Yafana ngokuthi ngiqomile, uqome mina after ulindele ukuthi mina ngeke ngikujolele. Ungithemba kanjani ebeni ungazithembi wena? Because yafana ngathi awuzithembi. Jola nabafana abawu2 intombazane enjani le? Aphelele. Wangitshela ngiyavuma wangitshela. Ekuhambeni kwesikhathi wathi yadlala. Uyakhumbula? Yebo injalo. Akukhona ufuna ukusho. Mina sengifila ngathi ngisho kuningi manje.
so usho kuningi ne Yeah, Ecineni komele kube nesinqumo kodwa mhlawumbe fila sokusho kuningi kushoda kodwa ukuthi azi ukuthi the reason silana why and isinqumo sakho sithini. Fifi, bowazi ukuthi a few months from now, I was gonna pop the question. Ngakwazi lokho. So bowazi ukuthi kingakhuluma nobabakho and babakho sangazi mina. No. emncane kanje Yeah, relax, ngikhuluma nolove wami, please. Bonga. Kisatsiba nikusawutsiba too. So do you not realize ukuthi nje the gravity of this entire thing? Uthi ngiyenzani mina ngaphakathi? the gravity of this thing. Sando sami ngiyakuzwa uyakhuluma kodwa bengazi ukuthi khona into oyenzayo. Ayenza ngani? Le yokuthi usuke wachumana nobaba wami izinto ezinjalo nokuzofika lezi zinto after lesikhathi lesi na ukuthi anga find out ukuthi ngeke ngayenza lento leno aphelele na. But suyayibona nje ma consequences e decision yakho leyo yenzile. Because manje mina ngisakhona ukuthemba number 1. Angazi ukuthi mangijika le khona kuzofika umoya umjidi mhlambe yena udrive AMG mina njengoba ngisidrive iPolo yami. Uzakuthatha. serious bona ngale Ngiyakuzwa sando sami. hayi nemali ndoda le Hey dog, it's not about money. It's not about money. Yazi into njani nje. Angihleki Yazi sorry. njani lento lena dog. Eliqala yakuhleki. Leli qhalo wena mfethu soyithatha abaseka kakhulu lento le. Yeah. And I understand it's all love yamthanda. Yes. Uyangibamba. Not ukuthi mhlambe uyithathe serious ngoba mhlambe uthi nje uyenza. Obvious yamthanda. Ikwenzeka nje unfortunately ukuthi yena aka feel the same way wena ufila ngakhona because I believe ukuthi umuntu okuthandayo ngeke kwazi ukucheatela. Uyangibamba. You can't. It's impossible especially for a woman to cheat on you. Umuntu esimama akamcheatele umuntu esilisa mayemthanda. Yabo. So mayiphumela suke ngasathanda. Uma sekuphumile uhamba ufuna into ngaphandle most of the time usuke ngasakuthanda. Let me just put it that way. awumniki kahle senokwenzeka ukuthi But dog, even if awumniki kahle, so why would you still be with a person othi akunika kahle? asazi phela into zabo phela lawo yabo mina ngisathembi ngonto Wena why ufebela intombi yakho? mina ngoba ngimthembi naye Ngoba naye umthembi. Intombi yakho yona le othandana nayo uyithembi. naye angithembi Wena uthembi futhi. ngeke ngithembe ntombazana Intombi yona uyithembi. hayi ngithembi Umuntu wesimama umthembi. hayi Plus nale ikuprovelile ukuthi kahle kahle vele yeah So uzofila kanjani intombi yakho mangayibona le mpahla uthi wena usho kanje uthi awuyithembi. right make ngilahla bakhona abanye Nja mama kufila kanjani ngalamagama awashayo manje? umama ungenaphi manje No, uthi umuntu osifazana umthembi, shoot noma gogo umthembi. Shoot noma ulira umthembi. Okay, yabo nje manje le topic le esile kade la sila. Nangu umuntu ezize ngayo uref nangu la. Sesikhuluma ngomagogo manje nobani bani. Nangu umuntu esikhuluma ngala ukuthemba inenitheni yamthanda no2. Kwakho nomkhohlisayo, naye kwakho namkhohlisayo. Refil, Yebo. ufuna ukuthi usando lwakho luqhubeke nobani lapha? Eqiniseni uJunior ngiyamthanda. Ngangoba ningibuzile ukuthi anti not getting enough kuyena kuyiqiniso ingakho ngaya kuaphelele. Okay. Lokho angeke ngikusho la. Okay. Ngibona Ngiyakthemba. ngizomhlambalaza. Cha. Kodwa ngiyakuthola lokho engikhuluma ngako ukuthi kuyini angeke ngikusho la. Mhlawumbe akusikho lokusicabangayo, mhlawumbe ukasicacisela. Hayi vusinika impela Okay, that's fine. Yebo. Yeah. So isinqumo sami manje ukuthi ngikhulume no Junior Okay. eqeleni Okay. ngimuzwa ukuthi uthini ngixolise bese ngiphinde ngimtshele ukuthi ngizizwa njani ngaye siqeda kanjani. Mina ngifuna ukuba noaphelele. Ufuna bona phela lona. Yebo. Hayi buya vele ngitwistela ke yonke lento mina. Awu, bese ke Uthini sekithi uyawitha. Ufuna bona aphelele wena. Wayishintsha Yebo. aphelele wathi bufuna ukuba nawe. Hey, ndoda Mara sowuvile ukuthi umjida khabile ndoda hayi iqiniso liyafuneka ndoda lazatele liyenzeka la. Yo, how you? Lo ongathi akekho serious vele kufunwe yena. Lo zabe kuba serious. Vusi iyona nje, iyo le. ayi awuxelela uTime wakhe
ukuthi sekumoshakele nto. Indlela utshela ubaba wakho ukuthi kumoshakele. Mzala sikumoshake. Yazobhahlela quite. Bro, let me tell you Mana something. but Uvus, kahle it's true when they say amashita grand, amantombazana awathandi. This guy here uyasiveza ukuthi uyiplayer, my sister. This guy actually like shows himself ukuthi he is a player. This guy is a good guy. He even Uzama talked ngayo yonke indlela to your ukuthi- father. Uyosibhalela eshowini wenza show ukuthi mfethu ufuna ukuthi Wona uyakudinga. mhlawumbe lento ayenzayo wena wakayijaha ukuthi uyokhuluma nobaba wakho. Yeah, usegijimela. Kancane phela labantu. Hawu ndoda haya ujahile ndoda. So manje usho wethu 2 years. usho ngalento esho ukuthi wena uthanda waphelela. Phela kahle kahle. Yebo. Isifiso sakho nje manje la ukuthi wena okay ngalento obisi kanjena so expose kanjena usekugcineni kodwa uhambe nowaphelela. Yebo, ngifuna ukuhamba noaphelele. UJunior usuke wajaha izinto. Sekasuke wakhuluma nobaba wami sebancane ngoba ephelele asho. Usegijimisa izinto kakhulu. Ngangitshela ukuthi uzothatha izinto kancane kancane. So usasuke waba kakhulu. So uyaphapha. Cha, not ngaleyo ndlela leyo. You can never blame Aphelele for loving you, my sister. I mean, Junior for loving you. Junior genuinely loves you, young mom. Yes, he made a mistake by going to your father, akhulume ngokuthi ucabanga mhlawumbe ukuthatha or whatever, young mom. But at the end of the day, this guy all he did was trying to show you ukuthi uyakuthanda more than Kanye anything. nefamily yakho Kanye kusayibona nefamily ukuthi yakho. ngiyamthanda umntana wena. Exactly. So don't as much as ukhuluma into ekhulumayo but ungakhohlwa ukuthi yonke into akayenzayo yenza out of love. So when you just failing to appreciate the love that he's giving you, uhlulekile ukuthi appreciate uthando lakho kunalokho usunika umuntu uthando umuntu ongenendaba. Kwenzeka lento ekuthiwa uthanda liboni. Yangibamba. Ilento ekuthiwa uthanda liboni. Alibona kwangampela because this guy he shows ukuthi he really doesn't care about you. Uaphelela kanindaba nawe. Uaphelela uyakutshela ukuthi yena unentombi. Uaphelela uyakutshela uyasho ukuthi amantombazana uhambe lala nawo la maningi emhlabeni. But this guy uyafika uyakutshela uthini kuwena? Uthi me ngiyafika ngiyazithoba phambi kobuso bakho. Ngiyakuthanda siswami. I want to be with you and then wena umshangani ushanga iplate lamasimbi ebusweni nje. Bangaka abantu abazokutshela ukuthi bayakuthanda nje ubomuhle kanje. Bangaka yobavuma bazi bemfana baphelele. Baningi bangangitshela lokho. Kodwa na-ke ngoba ningikhethisa. Asikukhethisi. Ikhethela wena. Ngikhethela mina. Ngikhethela uaphelele ngoba ngishilo before ukuthi uJunior urasha izinto. Ngisemncane kakhulu mina for lezi zinto ukuthi angahamba sokuyokhuluma nobaba wami ukuthi angithatha ngezinkosikazi wakhe wakusasa. Cha, bengekho lapho mina. Bengisafuna ukudlala kancane. Angifisa ukuthi sithathe izinto step by step kancane kancane. Yena usewa overdo. Uyaphelele vele Uyaphela vele semidlalweni. usemidlalweni vele. Awunankinga nabaphelele kuba vele. Ushawa umcinjo. Akajaheli lutho. Yebo, anginankinga nalokho. Shuthi siyobonisana lapho ngoba usemidlalweni. Wena kahle Ngelinye ilanga one day uyazibona yini umuntu osehle phansi, osenomuntu o-stress, oseneyingane, oseshadile. Yebo, kodwa ayisikhatsini samanje mhlambe kulo age of 40 or 45. Okwamanje ngisemncane. Unangaki manje? Ngina 26. Na 26. Yebo. Basuko 40. Futhi kusele ngaki? 34. Mhlambe. 24. Ngina 26. Yebo. Shoda uma 20. Shoda ngaki nayi mesingishakazi. Shoda ngaki ukuthi ube serious. Una 26. Shoda 19 Ngoba years. nathi basuno 40. 19 years. Shoda 19 years. 45. Futhi lo 19 years uthazojakadula wena. Wena ke Nayo aphelele wonke lo 19 years ola mhlawumbe waphela usazophelela endleleni Mina naye. ngizobona impilo mayingishaya mina. Kuzobonakala ukuthi ungiphatha kanjani. Angisho na usemidlalweni nami ngisemidlalweni. Ngenza mhlawumbe kuhambe ngelinye ilanga ibe serious indaba yakho noaphelele. Uma ucabanga ukupossible lokho. Kukuye lokho ngoba mina manje ngangoba ngikhethe yena nje ukuthi uzodlala ngami kuzobonakala isikhatsini ukuthi uaphelele wenza njani. Okay. Yebo. Nje kuyo yonke le nkulumo eyenzakala la ngiyakuzwa usuthule nje manje ngiya understand. But lithini lakho? Angazi. awazi ne. Angazi. Because like igcineni man wami mina ngiyayibonga lento niyenzayo ne. Because there's a lot of people who need this help, right? Njengami so. Ngoba abantu bafana nami we're not afraid of into ebizwa nge-commitment. Ukubeka isikhathi. Ngoba siyabona isikhathi siyavaya. Isikhathi siyavaya. Next thing we know zabe sina 40 siyabhayiziseka indaba zesipani or kwenzekalini.
something is gonna happen along the way is spices. True. Yangithola? Yeah. Mara if ever beyikhona lento le ukuthi kwamanje while sise early siplan into ukuthi by the time we get to a certain place we'll have a firm foundation, man. Yonke into yobe si right. Exactly. Yeah. Ukuthi whatever happens, si sharp. We are good. inkinga uphupha kakhulu hawu uyaphupha My brother, big minds have big dreams. Let me tell you Big something. minds have big dreams. Mawuthi uphupha kakhulu usho uthini? Let me ask you that question. Uphupha kakhulu kanjani? Let me tell you something, Doc. Every big person right now this day, la umuntu omkhulu namhlanje uqale yazi ngani ngokuphupha. So everything that you do in life uqala ngokuphupha kuqala. You dream before you do things. Iphupha kubalekile. So if you are not a dreamer, you must be worried about yourself ukuthi wena awuphuphi kanjani umuntu. Umuntu uyaphupha. ya uphupha ne Yes sir. ngiyavumelana nalokho mara ungaze ushada umncane kanje madoda wena Akasho ukuthi ufuna ukushada. ufuna ukumthatha into eyi-one No, leyo. but introduce mina mangathiwa i girlfriend yami ngintroduce kwi family yakhe. Akusho ukuthi siyashada. Kusho ukuthini? Kusho ukuthi ifamily yabo ifamily ka kodwa girlfriend yami. iyafana ongathi ngumshado Izo kanje nje yami. Ifamily ya girlfriend yami iyazi ukuthi okay ingane yabo mayingekho inobani inomusa. Uyangibamba? Uma ekhaya or ugogo ekhaya uyazi ukuthi umusa mengekho unosibanibani. Unomuntu wakhe. ngidlala nje abazali mina Ayithatha ngendlela yento nganami. Wathi kulungile. Okay nje yami itholi uzwile ukuthi umuntu wakho ex yakho nalokho kuzomela ukuthi ngihamba kwesikhathi ukwamukele ukufaka ekhanda ukuthi umuntu wakho ngiyakela ndoda hayi yabo hayi futhi ngendlela embi nani yes kubhlungu but then nami ngiwena bengizothatha isinqumo leso Akusekhengi. yeah because vele la naye akukho lutho mfana abaphuphi mabelele ebusuku abaphuphi Abaphuphi labantu. Balala kuphela kuze kusegeleke. abaphuphi Lento ecabangayo. sleepwalking ke basa You see how you are feeling right now. You might think when I mhlawumbe umuntu obed down nani right right kakhulu ngelendlela wenza ngayo. Angisho ukuthi ba wrong ngalendlela benza ngayo, but yabo le ndlela ucabanga ngayo wena. Trust me, it's perfect. You'll find someone that is going to match your thinking capabilities. Umuntu ozocabanga ngalendlela leyo nawe ucabanga ngayo. Uyabo? Because ngiyangibelieve umuntu emhlabeni ukuthi vele akunzima ukuthola umuntu ocabanga njengawe. But uzomthola one day umuntu ozokuphatha kahle, umuntu ozo understand ivision yakho and umuntu ozo understand ukuthi ozo appreciate uthando ozomnika lona. Uyangibamba? Wena yeka urefuel la no aphelela uqhubeka nomdlalo wakho. hayi ke sithi isixhosa so ndoda uzohamba nayo refill because angiboni ukuthi usazohamba no aphelele no baba so I think refill uzo share no aphelele angathi aphelele hayi ndihamba naye uzaba naye hayi ndihamba naye okay akunankinga mfowami ihasi likhabe ngawo mabini ndoda so ngiyamjoyina sithi isixhosa Ngihamba naye. Okay. ngiyamjoyina vele Uyizwile kodwa lento esikhuluma mfethu. yeah Mhlabeni mngani wami. Yeah. That's what I get ekugcineni. yazi nje amakwazi unyakaza lokho umela Abefuthi ngeke unyaka. vele wathi okay Hey. kanti unyakaza manje Nxese dog, nxese. But It's okay, man. Bill. Zoba grand. bana Zoba grand. Zoba mnandi. uthi bawenza lezi zinto zolilweni wazama Mfethu ukushintsha Khotman, umuntu ungifake Futhi bophuza uncika. Yazi umuntu yena Yeah, ungifake bese esontweni. Yena mina bengahambi esontweni. budla incika wena Njami. Uvuka ngenceba. Kwama drugs kwama ini bengikhona. washintsha mara Bengikhona. for the fact ukuthi yabona sometimes ezinye izinto vele kunabantu abadinga ukuthi bekhiphe kwezinye izinto okufuthi labo bantu labo ongasibo abantu ophelela nabo impilo yakho yonke but uyamdinga omunye umuntu ozokukhipha somewhere ebini futhi ekushiye somewhere Njalo. Yabo? Yes, true. because mhlawumbe umuntu oright lo uzomthola ubengeke ezakuthathe unje Yeah. kodwa you needed someone ozokudonsa lapha ya Yes, uzokukhipha kule nyoka. bese wena ufila ngathi uhlukumezekile mase kushiya kanti cha ukusizile kahle kahle ngokuthi ekudonse lapha ya njengamanje usu ready una for umuntu oright Yakuzi. Mari washo hey God works in mysterious ways. Exactly, dog. So yeah. Trust in ngiyayibonga. God. Ngiyayibonga. Just trust in God, dog. Don't forget to pray. Yeah? 100%. asithandaza nje khona Cheers, manje man. Yeah, ungake uthanda usithandazela futhi. Okay, let's go. Ngabamba imic usithandazela boys. Father God, who art in heaven, I thank you, Lord, for this capability just to come here and to say that my life has been directed towards a path that is of God and that is of goodness.
I may have not been the person in which I wish I would have been, or ended up with the girl I wish I would have had. But at the end of the day, your word is true and you are true, Lord. Everything that will happen, anything that is bound to happen, will happen for your glory. In the mighty name of Jesus Christ, I thank you, Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Siyabonga Siyabonga Jabu. mfowethu. That was Siyabonga powerful. kakhulu. That was very powerful. Ngathi uNkulunkulu angayuza umthandazo yakho. Siyabonga kakhulu mfowethu. Siyabonga kakhulu. Thank you. Hayi, Sokuthola ube emontweni ne? Sizokubeka nje mfowethu lapha endlini laba bazohamba ndawonye vele. Siyabonga bhuti omdala. Bonga mina. Okay, sure. Sizokuthola emontweni. Guys, mina into nje engingayisho ukuthi bafethu amalanga awafani, izinsuku ayifani. Mina ngifuna uqamba manga. I-energy yami as soon as ngibona ukuthi kwenzakaleni ivele ya drop kancane ngazama ukubuya, but I'm glad ukuthi ubafu ukhonela ukuyibamba, wakhona ukuqhubeka nayo. Kodwa ke bafethu, honestly speaking, if ukhona abantu abenza into kanje enziwa lo sisi lo nalo bhuti lo, please reconsider guys. And I think labo sisi abasemsisi bahle. Yeah, Because mode indlela engale. And bonke labo sisi abahle Nkosi yami yazi neyimosha ivelino. Ubuhle benu liyamosha. Muhle lo sisadela. Kodwa indlela ayipheze ngayo. That's why kuswela laba abahle ingqondo ayikho. Hayi bonke. Kodwa mina hayi bonke vele. Hayi la ngino Chris ngale emva kwecamera. Angithi kufana nento uthi hayi bonke. Makuthiwa amadoda izinja, obvious hayi so. Yeah, kodwa ke mina laba bahlezi beveza yabo phela ngizokubona makuvela lo post kuveza intombazane enhle bese ngibhala lo caption. Into efana nalengane le. Ihle lengane. Yakuhle bona shit. Kodwa scopo empty. Scopo nothing. Turn up. Uplo wayezi Uplo. la akhona utho la kulengane akhona utho la. Wathi uthanda libo. Uthanda liboni. Awuthanda libo. Chris uze nenye. Uze nenye.